kamaskandi South Africa. Ngibingelele nabalandeli abangakaba abalandeli bamaskandi noma bangakaboni kahle umaskandi. Namhlanje ngiyabanxusa ukuthi ake beyinikeze ithuba lokuthi size insizwa yamaskandi beke besilalele ukuthi mhlambe yini esiyenzayo noma yini esifike nayo noma yini esiculayo noma ngabe omunye umlandeli womunye umculo. Ngiyakubingelela ukuthi sawubona nawe ngoba sikhethe thina la kamaskandi sibathanda bonke abantu asibandlulule. Bafowethu njengoba ngikhuluma nomandani njengamanje ngicabanga ukuthi abaningi benu kade beyilindele into efana nale noma kade beyilindele inkulumo engizoyethula namhlanje emayelana ne-CD entsha Ichalaha likashafuza. Inoni emnyama kwezwakabo ukuthi mhlophe ngomsebenzi wawo emagadla esheshele ihlanguza amashinga ntabanye bagadla abahlahlanya ovana. Inhliziyo enkulu engabe yomkhoma ngoba yahlula abafokazana kuze kube namhlanje kusenenhliziyo enhle. Bafowethu namhlanje ngiyanethulela noma ngizonazisa ukuthi njengoba nje kumgqibelo namhlanje kuseni ngiyanazisa ukuthi umgqibelo ozayo we-2 zikaSeptember ngekhipha i-CD Ichalaha likashafuza okade ilindelwe engangishilo futhi kubalandeli noma kubathandi bomculo wamaskandi ukuthi izophuma mawuphela u-August. Kodwa ke ngokubuka ukuthi u-August mawuphela uphela kabi phakathi ney'nsuku ngase ngithi hayi ake ngithi ukuyithatha nje kancane ngiyibeke lapha kwi-2 zikaSeptember okusuku olumgqibelo yilanga ezobe itholakala ngayo yonke izwe noma lonke izwe yonke indawo yase-South Africa noma ey'dolobha zase-South Africa izobe itholakala i-CD Ichalaha likashafuza esihloko sithi Basho kanje. Mangithi basho kanjena ngazo izwela wena ukuthi basho kanje makwenze njani. Ngijwayele ukuthi mangikhiphe ihloko ngenze isihloko esenza ukuthi mhlambe mawumlandeli umculo noma umthandi umculo ufisa ukwazi ukuthi engabe le ndoda ekhuluma ngani le game. Bafowethu selelithi ibanga sekilihambile ngomculo kude la ngisuka khona usekude la ngiyakhona kodwa sengihambile futhi indlela. Ngibonga kakhulu kubathandi bami bomculo bebonke bamaskandi. Mina ke mangikhuluma mhlawumbe abaningi bangaze beyibuze bethi yawo indaba ukuthi kujelwa ngathi honga noma ihongakazi. Cha, ihonga nehongakazi ziyaziwa zihamba imina umuntu weNkosi kamaskandi ngoba ngiyinkosi kamaskandi ngikufanele ukuthi ngibikele bonke abathandi bamaskandi noma abalandeli bamaskandi ngoba abalandeli bamaskandi bebonke ibona abathatha umculo wethu bawubekela ukhona kodwa uyawungabekwe lapho mhlawumbe basuke befeva lowo muntu kuphela kodwa abalandeli babehlangene noma besupporte umculo osumnandi ngaleso sikhathi kuyasithatha ukusibeka ezingeni noma ukusibeka endaweni yokuthi siwine njengoba sawina nje ngeyi-31 siwina esayidini kamaskandi umbrazo wahlukanisa unyaka ingoba sabalandeli bamaskandi sakushiya noma sakubeka eceleni ukuba uqhawe lami saba abalandeli bamaskandi. Lento ke engikugquzelayo ukuthi kufanele ibe khona asikwali kufanele mawumculi nomculi abe nabo abantu abamsupportayo abawosibanibani noma abaziyo ukuthi hayi la siyafala ngeChalaha noma siyafa ngomjikijelo. Kodwa okubalulekile kufanele sibuye sibe abalandeli bamaskandi ukuze umaskandi ukhulu ufane nabanye amagenre omcake azidluleke lapho bafowethu. Angisihlabele mkama sibele etheni wasikhuluma ngeCD la kodwa njengomuntu ufana nami kubalulekile ukuthi kube khona into engiyichazayo before kuzoba khona engikubekayo noma engikushoyo njengomuntu osemdala endimeni yomculo nothanda bonke abantu ongakhethi umuntu. Ichalaha likashafuza ngishilo ngathi iyaphuma i-CD ngeyi-2 zikaSeptember. Ngoba izophuma ngeyi-2 nje kaSeptember ngithatha isinqumo sokuthi ngisuke eGoli ngizovakashela abalandeli baseThekwini ngiyilethe kubona le ngoma le Ichalaha likashafuza esihloko sithi Basho kanje. Ngizobe ngiyiphethe-ke ngesikhathi ngihlelela lapho emqondweni wami kodwa ngangihleleke ungekho umcimbi ofana nalowo engcwele ozobukhona khona ngeyi-2 sekuqondanile nje mhlambe kwakhona wona. Ngicabanga ukuthi bafowethu engingakusho ngingathi nje mhlambe before abalandeli noma abathandi bamaskandi beya emcimbini wengcwele bazobe sebeyiphethe i-album Ichalaha likashafuza ngoba ngicabanga ukuthi ngo-10 isikhathi kuzobe sengifikile nayo eThekwini ingoma izobe sitholakala. I-CD izobe ibiza u-R60 izobe ibiza iphepha elibomvu lezalukwazi no-R10 oluhlaza kusho u-R60 lowo izotholakala ngeyi-2 zikaSeptember. Abalandeli abazobe beseThekwini emcimbini wengcwele bazoyithola nabo mhlawumbe bangakwazi ukuthi bafike earlier bayithole mhlawumbe ngabo-10
ngizoyiletha khona workshop ukufika mina ngiyiphethe lesidile nizwe lento entsha engikhuluma ngayo ngithi ngiyiphethe ngoba la Ichalaha likashafuza ngidlala enye into ehlukile njengomuntu owaziwayo ukuthi nginama CD afana namangcukumane afana neIchalaha likashafuza afana nomjikijela kodwa ayedlala into engafani njengamanje nawe kuseyisikhathi seIchalaha ngicela ukuthi bafowethu siyithozele lesidingo uzoyikhipha ngoba ngikwenzile konke okusemandleni ukuthi ngiqhamuke nento ethile njengoba umuntu onothandana noma ehlupha ngokuthi mangenza into kube khona into ethile entsha engiqhamuka naye ngiyenzayo ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanye boyizwa kahle abanye bekhona bangezwa kahle kodwa mhlawumbe uyinike isikhathi noma ithuba lokuthi ulalele ngoba angijwayele ukuthi mangikhuluma into engezwakali noma ngicule into engezwakali ulalele nje ngoba into ebalekile ngomculo kufanele mawukhula kuzwakala ukuthi uyaphula futhi umculo mawuwenza into yenzayo njalo ihlale ngefani noyenze ngomunye unyaka uzinto zakho ezikhule ziye phambili noma mhlambe into zakho igcine mhlambe zihluka kwezabanye abantu noma mawenza ama-CD amaningi wenze ngoba ngampela ufana nathi ukwazi ukuthi uhlukanise izinto ungenza ama-CD amaningi igcine kodwa sedlala into efanayo ngoba lokho kuzowenza ukuthi vele ufana nokuthi uwaste imali yokurekhoda e-studio ngoba vele kuphuma into eyodwa efanayo ayihlukane izinto kuzwakala ukuthi lento yenzayo ngampela ikhono lokuthi uyenze enye into ngaphezulu kwenye ngoba njengamanje ngoba kuyiChalaha likashafuza neliphumayo asikakawuvali unyaka seza amangcukumane sazi kuyozwakala impela uNovember yeza kodwa njengamanje nasikho-ke lapha kudlule kumangcukumane nawo siyeza isikhathi sawo siyokhuluma kanje nawo uma sekushaya isikhathi sokuthi atholakale bafowethu ngizofika naye ingoma eThekwini abanye abalandeli bakwezinye indawo bazoyithola naye ingoma ngomgqibelo ngicabanga ukuthi ngokuthintana ngey'nduna ngoba kuney'nduna kwama-branch ngoba njengoba umjikijela kunama-branch amaningi asekhona Thekwini, Maritzburg, Matimatolo, Mandeni maningi eshowe kuphi maningi bafowethu ama-branch eNewcastle asekhona ngicela ukuthi abantu abayizinduna baxhumane ney'nduna mhlambe eyiseThekwini neyiseGoli engicabanga ukuthi mhlambe ibona abantu abaphethe abantu abathe ukuba baningi noma mhlambe abantu abasemadolobheni izinto ezoqala kubona ukuze bekwazi ukuthi nabanye abamanye ama-branch akwazi ukuyithola i-CD ngesikhathi ukuze nikwazi ukuthi bonke abalandeli bomculo bajabule kanye ngane engathi omunye yazi yamnandi i-CD kodwa ngizwe etekisini ngingakabunayo bengingathandi kwenzeka kanjalo ngithanda ukubekeka nami bezothi ishona ngomgqibelo nonke libe seninama ama-CD eIchalaha likashafuza bafowethu ukwanda kakhulu ngeke uze ungisize noma akusiyona into engiyaziyo ukuthi ngihande kakhulu ngomlomo ngibonga nje kakhulu ukuthi ngibe nendlela kulokho ukuthi ngimthulele ngendlela okuyiyona i-CD ukuthi izotholakala kanjani kuphi ngoba kuyesinye isikhathi ngikubambeke njengomuntu obhizi mhlawumbe ungagcini ngento zomculo kuphela kuba khona nokunye okungibambayo kodwa nje-ke bafowethu ngithaka nginike isikhathi sokuthi nasemculweni ningaboni ngazi ukuthi mhlawumbe angisanakile cha eculweni ngikhona impela futhi ngisazoba khona sazoshikisha ufundo ngidiniwe impela ngiqale phansi futhi ngiyasizwa ngathi ngimusha ngathi ngifike izolo ngendlela nje engizizwa ngikhona bafowethu ngimthanda nonke isupport enisinikeza yona sabaculi bakamaskandi siyayibonga kakhulu angiyibongeli mina ngedwa njengomjikijela ngoba nisupport mina ngedwa isupport enisinikeza yona sabaculi bakamaskandi iqhubeke nayo baphumelele nabanye abaculi babekhona abanye omjikijela kusasa abafana nami abazophumelela njengami ukuzehlisa nje komculi nokuyiphatha kahle nokuthanda abantu uthanda abalandeli bazokuthanda abantu ungayiphakamisi noma ngabe abalandeli sebekuphakamisile walento ezinhle kodwa ezo zinto lezo mawumculi sekuyafaza into kusomculi kancane leyo mawumculi kodwa ungabusuphakama ngezinto ezithole ngabalandeli zehlise nje ubathanda abantu bazokuthanda nawe qhubeke phambili ngempilo ngoba sikhona ngenxa yabalandeli ngaphandle kwenu bafowethu ngakumjikijela bekhulele izingeni maze kulona ngimthanda kakhulu asijabuleni sizwa bonke besho kanje angazi-ke nami ukuthi bathini kodwa nizoyizwela amen bazalwane amen